Umculo sasemncane kaMaskandi oyibiza ngesilo sama-2K UMjolisi usengenwe umqondo weNkosi Yamagcokama. Mangikhuluma ngomqondo weNkosi Yamagcokama ngikhuluma ngokuthatha ingoma eyihit ayibhale kabusha ayenze ibe yihit kakhulu ngolimi lamabhinqa bathi ukufudumeza. Kunengoma edume kakhulu eshawa intokazi uLwandlunkulu ethi ngiyeza. UMjolisi uyibhale kabusha wayifudumeza wayenza yabamnandi kakhulu. Abalandeli bomculo kaMaskandi kanye nabalandeli bakaMjolisi bathi akangabe sahlala phe waya akayikhiphe i-right impela. Ngithi dali mina ngizohlala yini dali ngenxa yalengaphakathi mina noma ungangilobole sithandwa sami ngiyavuma dali ungifakeni wena ungitheni ekhaya ngisahlale wena ungihambela ungaweni dali ungifakeni wena ungitheni ekhaya ngisahlale wena ungihambela